Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama-video amaningi kodwa ama-video amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama-video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama-video ungafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama-video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Obhalile uthi ke mina-ke nginokuphupha izindlu zasekhaya noma ngithi ekhaya lakudala kube ngazi ukuthi ke zibhidlikile ziyawa izindonga. Ngabe-ke lokho kubika ukuthini? Ngicela ningichazele, ngifisa ukwazi ukuthi leli phupho libika ukuthini ngoba kade ngangiba nalo manje-ke lingiphathisa ubuhlungu. Apha ngiqhubeke bengicela ke ubuka le video ephuthume ku-YouTube efike subscribe ukuze noma ngabe nini uma ngifaka phela ama-video ke laphana enobuza kuma-comment kube kuthi ke nawe uyaphenduleka ngokushesha. Ukuphupha izindlu zakini kungathi ke zibhidlikile noma ke ziyawa, lokho kusuke kubika isifo ekhaya, khona lapho ekhaya ukuthi ke kungase kuvele isifo. Kahle uxwayisa ngephupho okungase ke kwenzeke. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ke ukuthi uzoba ngumuntu ke wena oboniswa ngamaphupho. Kanti ke nawe unombuzo ungabuza ku-comment section, zobe sengibuya nempendulo yakho ngikuchazele kabanzi ke ngalokho uzobe ke ukubuza. Nisale kahle.